Ikusasa likaThemba Zwane kwiMamelodi Sundowns alikacaci kahle njengoba lo mdlali wasesiswini osekuneminyaka ekhona kuleli qembu kulindeleke ukuthi athathe isinqumo esingumnqamula juqu maduze. uZwane waziwa ngelikaMshishi ungomunye wabadlali abasele kwiqembu kusukela kwanqotshwa iCAF Champions League ngo-2016 ngaphansi kukaPeter Mosimane ekanye noDennis Onyango. Nakuba eneminyaka engu-36 usaqhubeka nokuba umdlali obalulekile ngaphansi komqeqeshi uMiguel Cardoso ngenxa yobuholi bakhe. Njengamanje inkontileka kaZwane izophela ngoJuni njengoba esayine unyaka owodwa ekuqaleni kwesizini. Lokho kusho ukuthi usevumelekile ukuba angasayina isivumelwano sokuqala nelinye iqembu ngokwemthetho yeFIFA. Nokho imibiko ikhomba ukuthi uZwane akacabanga ukuthatha umhlalaphansi noma ukuya kwelinye iqembu, kanti neSundowns ibonakala ifuna ukumnika inkontileka entsha yesikhathi esifishane ngemuva kokuthi isizini yakhe iphazanyiswe ukulimala. Usihlalo weSundowns uTimothy useqinisekisile ukuthi ibhodi nabaqondisi sebeqalile ukusebenza ukuqinisekisa ukuthi abadlali abaqavile abafana noZwane bayahlala kuleli qembu. Nakuba uMshishi engazange adlale kakhulu selokhu abuye ekulimaleni, abaphathi beqembu basanethemba lokuthi usengakwazi ukufaka isandla ekuqobeni kweqembu, ikakhulukazi njengoba kubhekwe unyaka ka-2026. Ikusasa likaThemba Zwane kwiMamelodi Sundowns alikacaci kahle njengoba lo mdlali wasesiswini osekuneminyaka ekhona kuleli qembu